Esidudla, hlukana nami. Hambani. Okufana nenze umsebenzi wenu. Mina ngifuna Ah, mina ngcono uyazi. Nami camera ngiyithatha. Qaleni nokulala nomama. Hey mfethu. Dalo. Hey mfethu. Yabo wena uma ungishaya ngathola umsebenzi la ngilala naye khona ke. Hey mfethu. Woliyazi. Hey guys, it's your girls SDZ and we're back with another banger episode. Kuyajola 99. You know, like where we catch the cheaters of the ex, right? You know, catch abantu abakrexezayo kaloku. I have to solve that. So today we have one of our writers. He's just right next to me. Uzongitshela ukuthi yini, ufuna ngimsize ngani, mina ngizohamba ngiyotshuna isipani sami. Okay. Sitasimuhle ne? Molo. Ngiyabonga. Mina nguVasco Mavuza ne? And I hope nizongisiza ne? Eish, Ufuna ngikusize ngani kuqala before ngixoxe? Isithandwa sami sithanda kabuhlungu kanjani. Ndimali isithandwa lesi angisasitholi nini siku-anti nini sikagogo nini siku. Manje ngicela ungisize. Akathembekanga. Asiplifu ngingabonga kakhulu man. Alright. So wena ufuna kuthola ukuthi kahle kahle kwenzakalani? Yeah. How long have you been dating Will before uyenza yonke Yo le? ngize ngalobola nokulobola sina 8 years. Inhlanhla sina 2 years sijola. Ngalobola kusho ukuthi sina ngina 6 years ngilobolile. Oh, na 6 years Yeah. ngishadile traditionally. Asiplifu. Alright. No problem. Wena uzohamba mina ngiyenza ichumi isipani sami then I'll get back to you. Ngiyabonga sisi. Alright, sharp. Nizwile mos umbhali wethu utheni? Ufuna ndiyomfunela uba whether umuntu wakhe the suspicions are they true or not. So stay tuned as I go do my investigation. Bye bye. Guys, you're still tuned in ku Uyajola 99 and with you're still tuned in with your best host, one of the most. You know, I'm back with more information as much as i-client yami indibhalele yathi ndifuna ndiyomfunela information. Ndibuyile ke ngoku. Phethe loo information ngoku kufuneka sojonga umntu wakhe uba njengoba ekrexeza kangaka funeka simthini yabo guys. So naku umbhali wethu. Molweni bhuti. Molo sisi. Ninjani? Ngiyaphila kunjani? Sengibuyile mfana, ngithumela isipani sami. So ngizokukhombisa i-evidence wena uzongitshela ukuthi senzeni from there. Ngingajabula kakhulu. Bouncer. Ngingajabula mama. Ngizofuna nje ungiconfirmele Yo. nje a few things. Yo. Cela ungikhombise, ungiconfirme. Umuntu wakho? Exactly. Ngwi. Straight. Uyamazi lo bhuti ahamba naye? Mpintshi yami so. Usho? Ye umngani wami lo. Umngani wakho lo? Uye lo ngidlelayo. Yeah. So ugcina umuntu umgcina umuntu wakho? Uhambe izolo wathi uya ku-anti wakhe. Fokolo kubuye. Fokolo. Cabanga ngiyi-1. Nalobuso enda kulaleki azini mama. Makangekho ubhekile. Ungalala wena angekho baba. Njo Akulaleki ngeke. lutho. Nimzwile ke Stop guys. Hayi sizomlanda manje nje. Aseplief. Nimzwile kubhuti Aseplief. akakwazi ukulala. So asamzwela. Aseplief ngilandele. La majita babon le cherry keberesh. Fana yethu umuntu akus keberesh. La majita babon le cherry keberesh. Umgadi umuntu akangajoli otherwise sonyela la. Umgadi umuntu akangajoli otherwise sonyela la. Fana yethu umuntu akus keberesh. La majita babon le cherry keberesh. Kokotana, kokotana into yami. Kwenzakalani la? Uyise kanjani? Thatha into yami wena. Wewe wena. Ngiyeka. Ngitshela izinto. Ngitshela izinto. Uma ngimisi. Kanjani udla umuntu? Uyazi kwenzakalani la? Kunomntana wami, ngithandile. Mntanakho muphi lo? Muphi lo? Wena. Lo. Wena wami la wena. Lapho umkhinyela mntanakho wena. Eh lo ngomntana Sana, sana. Thule. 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 Thule ntombazana ndini. Ame kancane. Ngale ntombazana. Yini le nto eyenzakalayo la? Ngazongimisa. Wena hleke. Yini mama si? Mamela. Iphutha phezu komntwana. Budala. Mamela. Uzophuma kula. Wena mamela. Mamela. Kwenzakala phi? Mphethe ngibambi nawe man, ahlukane nami man. Buza. Mhleke man. Yini? No one. Bitch. Oh. Bitch. Uthanda bani kanti angakushiyi ufunani? Engakhethi ukhethe ngithanda mina ulele naye. Ngale njalo. Yakhe mos indoda yakhe. Thanda mina ulele nale njalo. Ye wena umthanda umntana mama. Wena ngishadile. Ye wena umthanda umntana. Woze lapho wena makangakuthandi lo Lo, mntwana. yena ungazongitshela ngaloko. Sengitshela wena, Kodini sana. Lo uyazi ukuthi umntana yona. Wena uthi uza phambi kwami. Manje inja yakho ithi Uyazi ngithanda muntu umuntu. Ungaselaphi wena? Eh uhlezi ungitshela isolo lomntana isifebe ngakhona. Ukanti uyathanda. Eh manje obaswani Isifebe kanti kumngani wakho nawe. uyazi Uyazi, uyazi unyoka udaba igama lakho. lo. Eh man igama lakho lamasima. Ulala wena. Eh Ebuthulana sikela. yo. Hello. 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 Umzofa. Antu vele ende thenga amapilisi. Eh bethu wena mashisukhwini umshalo mntana. Clever ngisho nje. Uthanda bani lo sisi wena? Ubani indoda yakho? Lo obhizi naye ubani? Uyakhwena kanjani ngifuna lo. Ebani mina. Eh bethu amanga. Yintoni? Menza lo mntana wena. Mshanga pipe. Wena uphatha kanjani? Yapipa. Eh ngiyazana. Eh bethu abakancane. Eh bethu ekuwami la bethu uzidalela. Bazothembela. Awumthandi. Thembelo. Awumthandi uQueen. Oh wena uyamthanda. Mina ngiyamthanda uyazi umuntu owazi. Yazi. Wazi Uyamthatha umuntu. wena wazi ngibona ufunde ngami. Uyangithanda wena ngiyenzeni next Ufunde ngami. Ufunde ngami. Manje mekangakwenza next ngena kumngani wakhe. Samke. Imuphi? Eh bethu. Manje ubambisa lo ijazi bese ujikijika. Yeah, very right. Hayi nina man. Right mos. Eh bethu wena eh bethu wena yazi Right ngenzani. mos. Wena mntana. Yonke into man. Eh futhi. Uzenza umngane. Umngane wami wena. Uyinja wena. Wena ufuna uphila kanje ngami. Chaza ikuku. Eh ngachaza ikuku wena. Wena ufuna uphila nje ngami bheka. Ngikubulalela ikuku. Uyazi ngiyamthanda lo mntwana wena. Nja. Uyazi angisho. Ngiyamthanda yena. Siyamthanda wena bheka. Ngithanda umngani wakho. Wenza nemshaya bheka. Ngithanda vele. Oh sometimes umuntu wakho. Eh man yinje lo muntu ozakusamile lo. Thanda kanjani? Phela uyazi umthanda. Kuthiwani kanti? Uvela ngisho umfakele amadokolo. Obviously bheka mawuthatha izinto ezokuphuza. Eh bethu. Ufake imoro. Eh lethu phumula. Usula mina. Usula mina. Usula mina. Eh ndoda. Usula mina. Usula. Usula mina wena. Dala kubambisa ijazi. Manje wena uhappy Hayi ngokubambisa dala kubambisa ijazi kusalayo. Usula mina. Usula mina wena. Hayi Usula bani? uyamyeka ke uyamyeka. Uyamyeka. Eh baba. Usula bani wena? Uyamyeka. Oh wena. Ngathi kuthi ngisazoba. Hayi baba umntanami lo mos. Ngiyafana. Baba umntanami mos. Yemani umbulele, man. Hayi baba umntanami lo. Sure. Ubaba umntanami. Bula gazi lami. Hayi ngithi ubaba umntanami lo uzomenzani? Bitch. Mangiceda la. Hayi uzomenzani? Eh bethu man. Ngithi umshise Yemana ushe ke. man. Umshise. Yemana ushe man. Eh bethu. Kanti wena akusumuntu wakho lo. Indoda yami sala yangisayifuni. Manje wabe ungamtsheli uyenzana Uyangishaya mos. Asho usathanda Uyangishaya. Uyazi. I've Obviously uyazi ukuthi siyazwana ukuthi Queen. Wena tagged. uyazi. I've tagged man. Yabam. Asho uyazi. Umngane wami. Manje wena ungambophisi wena. Zenza umngane wami. Imbophisa kanjani abangani namaphoyisa? Imbophisa kanjani? Manje wena uyi-abuse kanti. Hayi Abuse yakhuluma amanga le bitch. Hayi hayi. Yeah. Ukhuluma noma yini ngoba ushela Ubani? Akunyoba Ubani? nyoba. Eh man. Sasibhenye bhenye la. Eh man ngiyafana. Ubani? Ubani kuyafana mos. Mzo. Kuyafana. Uzosithola phi? Uzosithola phi? Eh bethu phuma. Uzosithola phi? Ngizonipeyitana. Eh phuma la. Uzosithola phi? Ngizonishanga ipapa. Uzosithola Wena bitch. Phuma la. Eh bethu. Uzosithola Abantu ethuli. Ngicala ngawe wena sana. Senza umngane wami I've tagged man. Senza umngane wami kanti angiblock. Qala ngawe. Qala ngawe. Eh letha kukwami. Ngasongitshela wena. Dala futhi. Dala ngimthanda umuntu. Eh bethu lawazi usala ngimthanda umntwana. Awazi. Kanti mangithi awukho endlini uya ka-anti wakho usukula ethandini. Sukulena. Why bawamtshela ukuthi awumfuni kanti? Hayi yezwa hayi. Why ungahlukani nami kahle? Sitshele mina. Leja leya senzani? Nginja, senginja. Lo yeshuma leja Nginja kuwe. Lo muntu ola kubize. Senginja kuwe sana. Wena uyinja wena. Uyakudala ngithanda ukhwina ngisho. Wena uzama noba kana wakhwina ngisho. Uzama nani wami? Ngithi out yami ngitshele out yami. Kanti out wena. Usayisifebe lo mntana ngisho. And Ujabulise. Eh mfethu ngihlehla mina. Nyanya. Eh mfethu. Bafaka amapilisi la. Baba lo muntu lo mjabulile lapha. Ngibhadalile lo muntu lo. Lesi inkomo zami. Ibhadalile. Ufake lephuzweni. Sono wakho. Simkhumule la simjikijele sothi. Umanzi vele man. Bitch. Nawu umuntu oyewuthanda Eh wena. ngimanzi. Eh eh eh. Uthanda ngimanzi yawungithisile ngimanzi nginjalo. Nganibona jubile Ungithisile manje. ngithi. Yasinje manje uzosenza. Uzosenza. Eh mfethu phuma la kwami. Namanje. Namanje. Phuma la kwami. Namanje. Phuma la kwami. Bayiqondane ngaphandle. Shange part nethu. Bayiqondane ngaphandle. Ngane la. Phuma la kwami makhamera wena. Phuma. Asihambe, asiphume hamba nani. Ya, phuma mfethu. Bulala le isiqoko sami. Sikho samasimo. Isiqoko sami man. This sikho samasimo. Kanti wena vele vele indaba zenu ukuthi udelana nomntana. Hayi. La ithi ukuthini? Lo muntu angayazi into ayifunayo mfethu. Akayazi into ayifunayo. Obvious mfethu ngiphatha kabi lo muntu asambe mfethu. Obvious lenjalo uyahlanya mina. Oza. Awume kancane. Uthi impela. Endoda. Kuyenzelani? Anime kancane yena le camera ngizoyithatha. Nina, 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 nina. Yeah, obvious uyazi. Uzosenzani? Uyazi. Uzosenzani? Yeah, mfethu. Why bawungamtshela ukuthi awumfuni? Namanje, namanje. Namanje. Bitch. Namanje ini? Bani bitch? Oh Nyoko. yini eyenzayo? Nyoko. Uyamazi? Ngithi unyoko. Manje nina Ngithi unyoko ibitches. Wena swine. Ngithi unyoko. Wena mdini. Ngithi unyoko. Obvious uthi yebenye benye. Yezwa. Yezwa. Uthi yebenye benye wena. Manje wena why ungatsheli umngane wakho ukuthi awumfuni? Ndoda susele into zakho lezi. Hey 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 hey. Susele into zakho sithatha le camera. Kanjalo baba namaphoyisa. Sakhona mina. Sibonga lesi. Ngiyangivulela ikhesi yakho kusasa manje mina ngiyenze. Ngizothola senkingeni. Mfethu umuntu uyabheda mfethu umuntu. Nizofana ningakhulanga. Nizofana ningakhulanga nina. Hey, ngisahlukene nami wena. Why umyeka adlala lo Funa wena futhi. Lona qula ngayo. Ukunqamula wena. Yekele bhemi, yekele. Uzofa ungakhulanga kodisa. Manje wena why udlela umngane wakho? Ngikhathele. Sebulala le share. Ngithi ngikhathele. Ngikhathele manje. Ngiphilana le share. Ngikhathele. Ngivimbi manje. Ngikhathele. Ungahambi ngonyaka man. Nendra. Why uheva le? Manje nawe umlekisa why ungamyeka? Why ungamyeka? Ngisho Ume wena. Ngiyashaya. Ngithi why? Yeke. Yahleka kumnandi. Yeke. Mfethu, wena uhlulekile. Yenza lento uhle bhenye bhenye lami. Uhlulekile. Bhenye bhenye lami. Wazenza. Oh. Oh. Wazenza umuntu onengqondo. Mama, Ngamlela kini apha. Manje wena ubona ukuthi ungcono umshaye. Manje wena why umshaye? Meke le. Ungani. Ade ke ngikuthanda mina. Yasona. Meke le muntu. Aqhubeke meke. Aqhubeke yenza. Ukhuluma kanjani? Okay, ayeke angakubambi phela ngisho wena uyisihongo. Jabulala Nebhansi yami. Ngiphathalile la. Manje uma ubhadalile kuthi ngishaye. Lesi sangibheka. Into enginyanyisazi. Mina into engayi. Kanjani? Shutha sumntana. Hey, get. Sumntana lo lapha. Ngiyeka kuso wakho mos. Lo funa ukubulala. Wakho mos lo funa ukubulala. Yakhe. Angisho kanjalo. Kulungile makushe. Cha umntana kho Yeke umntana. Yeke. Sekwe. Ndoda yami uyayiyeka ke wena ke. Yakho nje. Ngiyayiyeka. Awume wena. Baba umntana uyamyeka. Hlulekile umphatha kahle ngeke. Uyamyeka. Uyamyeka. Oh, uthanda lo. Ya. Hlukana Baba nami. umntana Obvious uyazi. Ngosiboranyana. Angasamfuni mos. Umtshela ukuthi mos lo mntana wakhe. Ay wena uzitshela ukuthi owakhe. Obvious umuntu wakhe. Uzoyenza kanjani? Why ungamtshela Msabi, msabi. Sikhulume naye. Angisalwi, angisalwi. Angisalwi. Angisalwi, sikhulume naye. Yeah man. Suma umntwana wena. So. Yeah man, futhi. Mfuni wakho basendakhe sendakhe mancane. Uhlulekile ukumithisa wena. Eh? Uhlulekile. Uhlulekile ukumithisa wena. Sendakho. Yabona? Jwabu ndini. Jwabu ndini. Yeah. Letshele jwabu. Yeah, babe. Letshele jwabu. Yeah, man. Letshele Uhlulekile ukupractice wena. Ubani lo? Usha konke angisho. Usha konke ukugcina ukuthi ungibamba. Uhlulekile ukupractice wena. Angiphusha nje. Wena njani? Wena njani? Ayasinda na. Ngikhathele ukushaywa nguye. Hayi, sithathe, sithathe. Hayi, sithathe, mas. Sithathe. Thatha leli sikipa, mas, sithathe. Sithathe. Thenge uwe, ngifuna Khumula mntu. Konke okungokwami. Thatha. Letha. Thatha. Khumula. Ngithi thatha. Mntanami lona Hayi, mkhulu. seka kusowakho. Ngikhaphe ngayo. Kusowakho. Ngithi akusowakho. Kusowakho, mos. Uyazi ukuthi uchama amanzi. Wena uthatha mina wena. Namhlanje sekachama amanzi. Uyazidala ngimthanda ngisho. Chama amanzi. Uyazi ngisho. Uyenza kanjani? Yebo msini wakho mani wena. Thana novumelani ngobumanzi bami. Mthwelani. Mthwelani ngobumanzi bami. Akazi umuntu. Ngithi umthwelani ngobumanzi bami. Yinshi. Wo. Umthwelani. Uyamshaya. Imama nomsimbi. Msini wakho wena. Msini wakho wena. Thek. Ye man. Nomntana Eben. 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 Hayi. Somncedisa. Khohla khohla. Somncedisa. Somncedisa. Elot. Ubulala letho. Ubulala. Ye wena. Ngcono siphumela amampela siya. Phuma ini. Phuma ini. Ifoko. Wena manje soshaba phambi kwami. Phambi kwami. Phambi kwami. Esuka basuka. Ndoda sidudla kuzidelisa ngale nje. Ushaya. Awume man. Wena man. Ye man. Uyinja wena. Uzosindela isidudla wena Shandi. Elot. Wena practice no practice wena. Suba abantu. Bala man. Manje wena ushaya umfazi. Bayislima lento leyo man. Lensha le. Manje makuyilento le umfazi yena ungena phambi kumshayeni. Kule nje ufunani ipijama? Manje ushaya yena impintshi yakho nokushaya yena Lo kuhlangana. bakuhluphi ngokujikijela ngicala ngepipe. Gcina umama ngisamfuni. Manje uma ungamfuni ukuthi mshaye menze le nto emenza yona. Ahlukane nami mfethu. Songa la man. Bheka yabo labayeka babuyela eFutsak man. Ah lama camera anhlanyisa ne. Anhlanyisa lama camera. Awusihlanyisi la makhamera wena yini eshaya umfazi. Iyo le nonsense dala ngisona. Oh manje bawoyisola ukuthi wena mbambe ngezandla umshaye. Ye? So wena uyikhawadi ufuna ukushaya omunye umfazi. Hayi mani, Indoda kancane. eqede naye bafana. Ume wena. Ngindaba nje. Intanga yakho phela le. Le intanga yakho. Ngilethela yona. Angisho wena uzizwa amandla kulo sisi. Uzizwa amandla kulo sisi angisho wena. Enza kuhlwana nawe. Bangakhuluma Wena nawe ushaya abafazi wena. khuluma ngozi. Wena ngisha. Bathina akazanga ngawe lo. Uze ngami. Uzokhuluma Mshayele nawe reason, uthi. mshayele isizathu lomuntu yakho. Oh wena usizwe yindoda ushaya omunye umfazi. Cha, ngifuna indoda yakho. Manje uze Oyimpintshi yakho. So wena Ufese ushaya kahle kahle wena kahle Ya kahle wena. ngcono kuphela ngibe one. Ube one. Thanda futhi ngiyasola futhi. Bengisaphe njalo. Keep madam My store. Angiyisha vele yini into enza. Be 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 be. Benzani futhi manje? Benzani? Ndoda. Hey. Fonile Mfethu. Oh. Ngibishini. Ewa. Efubanyana nje. Mabambeni nobambe. Njani? Hey man. So wena uthanda lo. Engazoshutha shutha uma. Uthanda Thatha lo. isikipa sakhe ngiyenzeni ke mina? Uthanda lo. Ngithanda yena ke Awubi ubaba kahle. Beka mfethu, ithi ngitshente wona. Ngale uthi athi mfethu usibhizi. Sizelani. Sizelani. So sidewe biza mthu every day akamphathi ngendlela egrade. Wena so what? Mfethu bheka umjita mfethu uhamba Wona vele emva kwami. uyangithanda mos. Uyazi angisho. Kudala kube ngimthanda. Yabo? Dala umthanda. Kudala ngimthanda uyazi. Khuluma. Nje wengazi. You understand? Sure. Sethame ngabhiza nje studio yafuna ukubulala ngakhona umntana afuna umfaka into zemapilisini. Webala ke ukela nama miscarriage ngokuthi ngiyamshaya. Yabo. Bana Oh, ikho ubana miscarriage. Azangene la. Obviously, Aze, aze, Ngayakhi mfethu. Ngisaze, Ngayakhi muzwenza. aze. Mara okuyiko uyazenza Mina mfethu ukheli ngiyamthanda yisona. Ngathi umjita uza after mina. Wayangi-accept. And into yakhe Wayangi-accept. leyo. Yeah. Wayangi-accept ukuthi angisamfuni yena njalo And mingazihlekisa uyazi umphushele kimi lo muntu oyophatha ngakhona. Yabo zonke izinto utshela mina ngabe uphatha ukheli kabi. Okay. Obviously uqinise ngiphushela kimi webha uyakhena ukuthi mina nokheli dala sithandana. You understand? Sure. So kuyiko mfethu akabhizi yena. Akayekusele akayenzi isilima. Nakya. Angazenzi isilima. Bani? Ngazenzi Bani? Ngazenzi isilima Ngazenzi wena. Bheka la kodini sanesa. Hey man. Ngithi ungazenzi isilima wena. Yeah, man. Ithathe ke uyayithatha ke. Uhlulekile. Uyayithatha. Wahluleka. Ngithi chama amanzi wena unejwaba ngithi wena. Uhlulekile umphatha. Unejwaba ngithi wena. Uhlulekile Unejwaba ngithi wena. Jwaba. Unejwaba wena ngithi. Okay. Meke baby. Unejwaba. Thula. Unejwaba. Unejwaba unephimbo elincane. Uhlulekile. Ayiseke. Kanti ngizonceda mina ngizoyenzani? Awani ngilwise. Ayiseke. Mara ngisho mara. Mara uhlulekile. Seke. Seke. Hlala phansi. Bheka uyarova rova la ehontshini. Uyarova rova yabo ehontshini. Yabona la sehontshini bese wena uyenzani kuyashisa lana. Lethe sikhulu. Ama futhi Bheka la ntwana. Efethu angizwa next yona. Zonke lento okutshela zona thatha kumama nto ufuna umshanga ekhaya. Ah suka. Qaleni nokulala lo mama. Hey mfethu. Dalo. Hey mfethu. Yabo wena mongishanga thola miscarriage la ngilala naye khona ke. Hey mfethu. Wena uyazi wena wena impahla. Sekukhama Bekula inhlabathi. ngilala khona Unimpatha. ke. What if Unimpatha. bekuyesakhe ke? Impatha wena. Bekungasesakho ngithi what if bekuyesakhe? What if bekuyesakhe? Wena Kunini ushayela nami wena? uzibele usilima. Kunini? Kunini? Usilima. Ufuna nginyamezelane nawe. Yeah, Njalo mina kumele nginyamezelane nawe. Wena uko bethana nami. Sibanyoba soyithula ngisho. Obani, Kanti unyobane obani? wami. Obani? Ebese. Obani? Uhlulekile umphatha njengokhwini lo muntu. Uhlulekile umphatha njengokhwini. Ebese uhlulekile wena mfethu. Asokuyikhwica ukuthi uphephile. Yeah, Anganyobisa anyobisa wena ko wami. Uhlulekile. Wena uhlulani kuyenza Ngoba manje lento. uzwele nje mina lefuna Ah mina ngcono yazi. Ushufika la jahele. Qhubeka nje. Ngincamula kodwa. Qhubeka. Mina ngaphandle Udla ngama, ume nasidudla. Yeah, man, into yaziyo leyo vele. Uzofika ngasidudla. Into yazi. Uzindele isidu. Into yazi. Ngibizelile. Into yazi. Ngizoyenza so. Ngihleli phansi. Awu into yaziyo. Hlala phansi. Ngicela urelax. Hayi. Into yaziyo le. Into yaziyo kula lo. Uhluleka ku-maintain uqueen okuqueen okuyintombazane right. Uhluleka kuyi-maintain. Why wena kanti u-abuse? Hayi suka. Yeah. Ngumabuse usho uthi le. Hayi silima. Uthe Utshintshe ngepipi wena. Yini yomthando? Umtshintshe kanjani ngepipi? Efes. Ngisho ngihlala ngimxoxela yonke. Uthe uthole miscarriage and bekashawo. Kusho ukuthi kulo swine lo. Uyenzeni? Mfida in nonsense. Oh. Manje mawumshaya wena. Muphi? Meka, Muphi baby. yena uswayini? Ngenze njani? Ngenze njani? Muphi? Muphi? Oh wena ngiropa Swayini ropa. wena. Bani? Efes. Wena Swayini wena. yangiropa ropa. wena. Uyayenza. Uyangithambisa. Kanti uyadla nga. Uyayenza. Uyisha. Sona. Qhubeka. Qhubeka nje. Ugrand. Le outside iplay yami ngiyayithemba yabo. Ngingakho bengimxoxela Hayi yonke. man. Mara ngisho abuse umfazi wakhe. So Hayi wakhe. manje umfazi wakho. Wakhala. So wakhe lo mfazi. Ungakhala. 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 Yabo. Isilima lo muntu ohlulekile bheka uzibulala umntana wakhe. Yabo ngonani wakhe. Yayithona. Obvious mfethu ume ngendlela yakhe. Akhalise. And uyazi umuntu angithanda yabo. Wena uzele kuku wena. Manje yabo uzele ngendlela yakhe. Bheka isilima phasa umntana ambulalile umntana wakhe. Yabo. Okuyi mfethu wami. Mfethu yazi awuphumelele ethuka zakho la. Mfethu aniphumelele ethuka zenu. Yebo mfethu. Ithuka zakho limashi la. Hey isithudla sakho leso. Wena. Mfethu. Masha. Yeah. Nqamula nto. Kunini ungibhezela Hlukane nabo ngikhulume nabantu angize nabo yebo. Hlukane nami ngikhulume nabantu angize nabo njandini. And uma ngiceda la ngithathana la makhamera nyana wabo. Ngoba bangisebenzeli yabo. Uhambe nawo. Manje wena uthi u-abuse abafazi wena. Wena women abuse. Angisiwumen angisiwe hey man. Hayi, hayi, yazi kusho Uzenza into ezinjalo. Ushimane wena man. Hlulekile uzikhulumela. Xocela kona wena. Bulala. Ume man wena. Ume man. Konke kuxoxela kona. Wena. Hey. Shit. Yo, athi angikhalise anginyenge. Hey mfethu. Wena mfethu thatha amakhamera wakho niphumelele ngaphandle. Understand? Bashani. Izishandile. Hey mfethu. Bheka ndazi kunento enjani. Hey mfethu. Bheka. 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 Ngazi kunento enjani. Sengiyahamba. Ane. Uhambisana. Mina ngihambi ngiyi-one. Thathana namakhamera. Eh, foko mina nginceda. Bayafana musi. Yini mani ngithathela amakhamera. Ngathatha Ndingisebenzele nina. Ehlekasini. Ngancuka namakhamera. Asebhaya-ke cause mina vele ngengikwazi ukuhlala nabantu. Wena washinga. Ngizofonela amaphoyisa. Amaphoyisa amakaka abangani bami ke la. Hambani hambani hambani. Oh manje wena uthemba ukuthi wena ngoba abangani bakho Bayangishaya. Vele. bayakushaya ne? Yeah. So wena u-abuse umuntu. Bhekani imididi. Salani. Wena sani impahla zakho uzozithola egeyidini. Njandini. Hey, sesengedini. Indaba right. Bheka manje. Uyinja sifebe sikhebereshe. Bheka, bheka. Bheka. Mchikicherisa. Nyobise njani sikhebereshe sifebe. Bitch. Sonweni nike ibolile kefana mos. Sehluleka wena. Hey tonweni. Bazongivimba vimba la. Ngiyahamba ngisho. Uyahluleka manje. Mangishuthi na. Eh uhlula phansi ukhunje. Ushuthi uzithatha le Eh camera. mfethu umuntu one. Mama ngifana. Eh mfethu. Futhi sakho. Ukuhlangana amaphoyisa outside. Usindela isidudla. Yazi why? Usinayo wena. All right. Okay. Phila impilo yomunye umuntu. Uhlala ula kwakho Hayi, ebasa. mfethu, Jani ufana. mhlawumbe umkhukhu yebo. Eh mfethu ufana. Eh mfethu umkhukhu wami. Futhi yakho. Nangu umuntu akula manje. Manje sana ngikushiya nalo nalo. Obvious. Ukukhetha yena. Ngiyamthanda. Cela umphathe kahle. Ah obvious. Oluphathe kahle ukhona ukhona ngisho beka-complain ngendaba zokuthini. Hayi. That's besides the point into ezibhayo sona. Right. Ukhaya mfethu yabo wesho ukuthi fronting. Right. Yabo. Manje uthini? Obvious ngifuna ukuphila impilo yami. Uyazi lento le ibuya lekudala mfethu. Ngale kuthi yakhe ukuthi ngiyamthanda ugele yabo. But nawe ngakhona ukuthi ngirelaxe ngakuthini sebayajona yabo and umacala. But obvious into kuyiyo yiyo. Mina ngikwazi ukuthi ngiphikise. So Queen. Ah, ngizokutholela i-therapy ne? Yeah, okay, ngicela umphathe kahle Cha macala. obvious mfethu into vele ngithi ngabo. Skimpere ne? Sharp akune stress nje. Sure. As long as everything is grand ne? Yeah. Yeah. Sure. Guys, I don't condone GBV, honestly. Even if you go to me, but if you're violent and ushabafazi, I don't condone that. Because there's a high rate of like rape and everything. So I don't condone that. Whether you're rude to me, I'm not gonna take your side. As much as if wena ubona ukuthi uyindoda enough Nganibiza ukuthi mara. ushaye omunye ushaye umfazi. Hayi Nganibiza indoda ukuthi ushaye umfazi. uyaripa le. I won't side with you. Honestly, I don't want to lie. I know, guys, ukuthi if you wrote to me, I'm supposed to Nganibiza side mara with you. ngiyarep. But then I do not Nganibiza condone ngirep. any GBV. Kamuthi yasangana. Nje, konke Mina nje mkhama lokhu ngishaya lento, where there's makhamera violence, la. mina I'm not there. I'm not, Chep, like, I'm nganibiza not gonna mara accept that. Okay? Yini ngisizeke ngani? Ujika ngiwa. This was too much. Zolanda This umuntu guy is wami. insane. Abuser. Ngiyangiyela. And like vele I had Ngiyangiyela nina. Enhle kahle kwenziwani ngani? Isizulu nini? He's violent. Yini isizulu? Ushaya usisi. Uthola miscarriage. Wena. And he's denying that. Literally, umshaya phambi kwamehlo wami. And that No hurt more. me. Like that one, that part Ngipheze broke me. nginibize. Like it literally. Ngizwele nonsense. I do not condone Umsebenzi it. I don't. nokusebenza. Umsebenzi lo. I don't. Bengincede mina nginceda yena. Usale kanjani ekubeni uze ngibizele nini? Mama. Shit. Asidohle. Hey. Hey. Webhuti. So it makes you feel njengendoda ukuthi ushaya umfazi. Ya indoda vele bengishaya. Wena wayibona phela vele. Wona ngazi intonyana lezi. Angisho usibhizi. Wena ngahlala ngayishaya into ebhizi. Noma u Mara mangimdabulela Awushayile. beka right. No uyayena. Umyeka kanjani ayenza ngaso? Noma 2 yenza minutes 2 minutes yaka aunt. 2 minutes 2 minutes yaka gogo. Ikhona into enjalo? noma ya 2 minutes 2 minutes. Hayi no, fuck ah, man. kagogo, Hey hey fuck. Mina vele ngi-right. Mina ngibizela inonsense. Angisebenza nenze fuck. Ngijika ngwani ikepisi yami. Ikepisi yami. Ngipheni imali ke ngithenga ama BI7. Once ngikuphumuza ikhanda man. You're Sure. violent. You're toxic. You're Because toxic of to what? yourself. Because of this shit. No, don't blame her. Ublame bani? Why aren't you taking accountability? Ubani omshayayo? Uye kushaya lo ushaya. Ngimshayelani? Ngishayiswa yiyo le njalo. Manje wayengamyeki. Ngiyajika ne. Mina hambani. You know what? Sizolena Mina vele mina angisizanga lutho. I won't Cela take ubaye part of this. Bani ngiphinde ngibize. My heart is so broken, Ngiyasola. guys. Like, lo muntu lo is very Ngiyasola. toxic. He's abusive. Nje ushaya abafazi. Guys, we already there are a lot of crises that we're dealing with, a lot of cases and stuff like that. I don't condone this behavior. Guys, if you wrote to me, sharp ngizokusiza, but I won't condone your behavior. I won't condone it. Honestly, this breaks my heart and doesn't like. Amara nyabuya. You know what? Let's just cut the cameras. Oh, God, my heart goes. Mina shutha shutha. Ngibize i-nonsense. Today's episode breaks me. I don't want to lie to you guys. It breaks me a lot. So I want to close it from here, guys. GBV, I get condone, whether it's rape and everything. I don't condone that. So from me to you guys, this is goodbye. Ne? Please, leaving a like subscribing. It's so easy. It's easy. It's free. But the only thing that you get is to see this face every day. You know. So guys, whatever that I had to work on, please leave it in the comments. I want you to comment about where we can improve, how we can do better, so you can keep on watching us and stuff like that. Karata, man, like, you know. Hambani. Okufana nenze umsebenzi wenu. Nginibiseleni. Nginibiseleni. Sinisha. Nginibiseleni. Angisizeki. Guys, from me, this is your girl Zesty. Okay, Jay, my mood just shifted. Everything, Jay, is not okay. Please subscribe so you can see this pretty face. And it's so cheap to do that for free. Just imagine mahala and you get to see my face. So guys, ngiyanithanda so much. Please leave a comment where to improve, where to work on and whatever, and what you enjoy the most.